Ake ngibingelele on Gagasi FM igama ngingusiphelele wakwaNzuza ngikwanongoma entshonalanga yesifundazwe la bekuqhubeka khona uMkhosi womhlanga njengoba uyibona nje intokazi zidlula la ngemuva kwami usuvele wavalwa ke uMkhosi womhlanga kulandelwa iminyalelo yesilo uMangosuthu kaZulu ithini ukuthi uMkhosi uvalwe namuhla njengoba sekubuze noma kuguqe umntwana wakaNdunankulu onguNdunankulu wesizwe samaZulu. Ngokuvamsileke lo mkhosi uyawuthathe izinsuku ezimbili kube usuku lokuqala bese kuba usuku lesibili bese uphetha namuhla kwenze ongajolekile nje ubuvele waphetha nje ngosuku lokuqala. Isilo sithi sikubona kubalekile ukuthi izintombi ziqoqe impahla zibuyele emakhaya lezi ezihlala kude ke kulindele ukuthi zihambe ngosuku lakusasa. Lo mkhosi uyawube ube nezihlalo ezintathu eziyazivele phambili okuyisihlalo sikaNdunankulu wakwaZulu siphinde futhi kube isihlalo ke sikaNdunankulu kanjalo nesihlalo sesilo. Namhlanje isihlalo sikamntwana wakaNdunankulu uMangosuthu Buthelezi besingahleli umuntu okuthe kwacaca ke kuzo lezi zintokazi ukuthi namuhla kusengokunye uZulu ukubuzelwe ifu elimnyama. Besikhona sizindaba zeGagasi FM sikuthatha ukusuka nokuhlala kwalomkhosi womhlanga wakulonyaka sisazoqhubeka futhi sibe khona ukwethulela indaba ukuthi sihamba kanjani. Ezindabeni zeGagasi FM ngingusiphelele wakwaNzuza ngisentshonalanga yesifundazwe kwanongoma enyokeni esigodlweni sesilo.